Sekushona abantu abayisihlanu eindaweni ezakhele umtubatuba KwaZulu-Natal ngenxa yemvula ehlasele ingxenye eziningi zesifundazwe. Uhulumeni usejube amathimba ehlukene inhlekelele ukuze lekelele laba abasele edengwane njengoba eminye imizi icekeleke phansi nje. Umonakalo omkhulu ubikwe ezingxenyeni ezakhele inyakatho yeKwaZulu-Natal, kwaSomkhele nakwamiyeki kanye nasezingxenyeni ezisogwini lwesifundazwe njengasemzimkhulu. Ingaphezulu kwama-70 imizi esicekeleke phansi ngenxa yemvula ehambisana nomoya namandla. Le mvula idale nomonakalo kweminye yemigwaqo kwaphinde kwakhukhuleka namabhloho kanjalo nezintambo zogesi. Umnyango wezokubusa ngokubambisana esifundazweni uhlonze ukuthi izifunda eziningi zikhahlamezekile ngenxa yemvula eqhubekayo. Imbiko yethu ke esiyitholile sevelile ukuthi indawo okwamanje sayona sakhahlamezeka kakhulu indawo lapha eMtubatuba lapho sesithole khona nembiko ukuthi kunabantu abanye abathe badlula emhlabeni ngenxa lezi imvula enamandla. Kube nesiphepho ke sesaphephula uphahla lezindlu abantu basala dengwane kuye kwaba khona nokucekeleka phansi kwenqala sizinda. Ezindaweni ezakhele umgungundlovu kuphephuke imijondolo eminingi nokuholela ekutheni izakhamuzi isale dengwane. Iningi labantu kuthiwa bakhoseliswe ezikoleni zendawo kanye nasemasontweni. Kukhona ke abosizo oluphuthumayo sebe khona endaweni ukunikezela ngeinsiza ekhona ukufana nomatras ukudla kanjalo nezinto ezingoplastic zokwazi ukuthi bathole indawo ephephile. Ngokubambisana ke nomasipala abakhona sekuvulwe izakhiwo zomphakathi kwama community halls ukuthi abantu bakwazi ukuthi bafihle ikhanda ngalesikhathi samanje. Abanye ke baye bese becela ukuthi bazohlala nemindeni yabo. Labo abajutshwe ithimba elibhekele ezeyinhlekelele bayaqhubeka nokubheka isimo ezindaweni okuyizona ezinomonakalo omkhulu. I-African National Congress KwaZulu-Natal ithi lo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma uyena ozohola umkhankaso wokhetho oluzobanjwa ngonyaka ozayo. uZuma bekhuluma embuthanweni obusemandeni inyakatho isifundazwe eKwaZulu-Natal ugcizelela ukuthi ke abantu abaqhubeke nokweseka i-ANC yize ibhekene nezinselele. Yize eminye imbiko eveza ukuthi upholi be-ANC KwaZulu-Natal buhlela ukukhuluma nowengumongameli uJacob Zuma ukuze alekelele iqembu ukuze lithole ukwesekwa okhethweni ngonyaka ozayo, kodwa bengakacaci noma uZuma usivumile yini isicelo sabo. Selokhu aphuma ejele ngo-2021 lo wayengumongameli bengasabonakali kakhulu emhlanganweni yeqembu. Lo mbuthano obusemandeni inyakatho yeTheku ube ngomunye wokuqala we-ANC ohanjelwe uZuma. Abaholi besifundazwe sebeqinisekisile ukuthi bafuna uZuma hola umkhankaso wabo wokhetho. Iqembu libonakala lingenzi kahle. Imphumela yokhetho yokuchibiyela yakamuva kwamanye amawadi ikhombisa ukwehla kwekwesekwa kwe-ANC. Nangendlela i-ANC eqhuba ngayo ngifuna ukungena kuyo manje. Ngoba indaba endeleyo ngifuna ukuthi thina asenze lento okufanele basiyenze sivotele i-ANC ukuze i-ANC size ekushintsheni impilo zabantu abahluphekile zibe ngcono. uZuma uthi liyanda ukuqhakeka eqenjini kanti nokwethenjwa kwe-ANC kuyehla. Nokho unxuse labo abanganeme ngesimo esikhona senhlangano nezwe ukuthi bangayiflatheli i-ANC. Uthi amalunga nomsebenzi wokuphonsela inselelo abaholi abadukisa amalungu eqembu. Ungathi uma uhlushwa umuntu kwe-ANC noma umholi noma abantu ubusulwa ne-ANC kurong lokho. Futhi uma ubona ukuthi urong umtshela ukuthi urong. Okhethweni lukazwelonke lango-2019 i-ANC KwaZulu-Natal yathola amavoti angu-54.22%. Yize kunezinselelo iqembu elibhekene nazo, abaholi balo basanethemba lokuthi bazokwenza kahle okhethweni oluzayo. Endabeni ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo eMandeni. Inhlangano ye-Operation Dudula iSoweto iphikile ukuthi inhlangano ecwasa bokufika ikusho lokhu ngesikhathi ibamba umhlangano wayo wokuqala ebibhunga ngendlela abanikazi beyitola bangebona bakulelizwe abangayilandeli ngakhona imithetho yalapha eNingizimu Afrika. Inhloso yamalungu omphakathi ukubuyisa umnotho wakuleli lokishi bafuna kuba abantu bakuleli abazothengisa kusukela manje. This conference takes place at the time when half of capable South Africans are unemployed. They are capable, they are also qualified, but they are unemployed.
What is disturbing is that this conference is also taking place when 27.5 million, that's half of the South African's population. Those South Africans depend on social grants. Emasontweni adlule kube nezigameko ezahlukene zokugula kwezingane kanti futhi ezintathu zadlule emhlabeni ngezinsolo zokuthenga amakhekhe asedlulelwe isikhathi esitolo sabo kufika inhlangano idudula ibeke icala lokuzama ukubulala umnikazi wesitolo. You are actually accomplices to murder because that's negligence. If you allow someone to trade illegally and people die because of illegal trading, it means you are an accomplice to a commission of crime. Amaphoyisa aseGauteng azichithile lezi nsolo athi umsebenzi wabo ukulwa nokungabi namthetho kanye nobugebengu. This is disrespect, you know. We are coming back to close it because of that holiday. You take us for what? Lo mhlangano uqala emva kwehora kodwa bese kunokungqubuzana. Our social economy is currently owned by foreign nations. Many of them are illegal. But there's something that we want to clear before I even clear on. There are people out there who are still claiming to be founders of Operation Igoli. Inhlangano idudula iphinde yamemezela ukuthi izongenela ukhetho likazwelonke longo-2024. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa useliphothulile uhambo lwakhe lwaseGibhithe lalapho beyobamba iqhaza ezingxoxweni zokukhumelana umlotha phakathi kwezwe iIsrael kanye nePalestine njengoba iqhubeka impi phakathi kwalamazwe womabili. President Ramaphosa has decried the escalation of the conflict by those arming either of the warring parties and called on state actors to immediately stop the provision of weapons as it undermines the promise of peace. The President has also appealed to the international community to do more in enabling the revival of the Israeli-Palestinian peace process. The President has called for the fighting to end. Israel must stop its siege and shelling of Gaza. Hamas must stop launching rockets into Israel. Hostages must be returned. And we must discourage any action that fuels this conflict and threatens to engulf the entire region. Asibingelele sikwamukele uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi kushone abantu abane kwathi abane bathola ukulimala njengoba imvula ezinkulu iqhubeka nokuna engxinini zesifundazwe eKwaZulu-Natal ingaphezulu kwama-70 imizi ecekeleke phansi ngenxa lemvula. Bukela sikhumbuzeke ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus wena okumele ukwenze ngena kuyona uyicinga amagama athi SABC izindaba ngiyakuthembisa na kanjani uzoyithola njengoba sinjalo. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele usegxeke kakhulu amalungu omphakathi avikela aphinde akhoselise igebengu. Ucele ubekhuluma emngcwabeni wephoyisa Warrant Officer Sithembiso Mazibuko owabulawa ngoLwesibili. Warrant Officer uSithembiso Mazibuko wabulawa kabuhlungu igebengu ebefuna uthule ngamaphoyisa. Ubule emzini Mumbe eNtuzuma lapho amaphoyisa abetholene khona phezulu negebengu. Kuphinde wasala enkundleni igebengu ezine kuhlanganisa nabesifazane. Nesigebengu besifunela amacala okubulala ayi12 okuyizigameko zokubulawa kwamalungu einhlaka ezilwa nobugebengu emphakathini kusukela ngenyanga edlule. Umndeni kaMazibuko uthi ufe olwembiza. Silahlekele kakhulu asikwazi nokukhuluma. This guy was a good trooper. He was a good trooper. He was a good soldier. He was focused. Enyangeni ezintathu kuswela uMbasa kuya kuNtulikazi kulonyaka angu-31 amaphoyisa abulewe esemsebenzini. Ucela ukunxusa imphakathi ukuba isebenzisane namaphoyisa ukulwisana nobugebengu. These criminals must be hunted like criminals, like amagundwane eziwona. Nithole emgodini, nithole khona emgodini, niphambele khona nichele emgodini. They cannot be allowed ukuthi ba-threatenishe, ba-terrorize, besabise, baphilise umphakathi. There must be no peace for criminals.
uMazibuko ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, izingane ezintathu kanjalo nabazukulu. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo kwaMashu. Umasipala iAlfred Nzoye Eastern Cape usukhipha imali eyibhiliyoni lamarandi ukuze kulungiswe inqalasizinda yamanzi. Imeya yomasipala uvukile Mhlelembana ithi ziningi izinto eziwumthelela okungabi khona kwenqalasizinda yamanzi esebenza kahle. Ukunqaba kwamanzi ngumngeni omkhulu ezilalini. Abantu abangamanina bahamba imigama emide bekhangela amanzi emathafeni, bakhuphisana nezilwanyana ngaphambi kokuba bafumane amanzi. Abo banayo indlela bayakwazi ukuba basithengele ngokwabo amanzi kubantu abathengisa ngamanzi. Kodwa kumakhaya asokolayo kuba nzima nangakumbi. Ukwenziwa kwe-boreholes kwindawo ezisezilalini iba sisisombululo sethutyana, kodwa naso sinemingeni emininzi. Asebenzi tap so kumane bakhona ukuthi akolungiswa isource of amanzi ayisebenzi kahle. Nanso nje ingxaki esina. Usodolophu lomasipala uvukile Mhlelembana uthi iziseko zokuziswa kwamanzi zikhona, kodwa into enzima kokuba kufumaneke amanzi kwezi ziseko, nto leyo athi umasipala ngoku ujongene nayo ukuyilungisa. Umsebenzi wayo kukufaka amanzi kwindawo zinganamanzi, ukuimprove indawo ebese ziphelwa ngamanzi. Zikhona indawo eziliqela ingakumbe Matatiyela apho kukhalwa ngamanzi. Sinengxaki ke kwindawo ezilolo hlobo. Imibutho ebhikisayo ikholwa ukuba ukuziswa kwamanzi kuwo wonke umuntu ezilalini iseliphupha nje elingakazufezekiswa ukuba ngaba akungenelelwa ngokupheleleyo kulomcimbi wamanzi. Into yamanzi nje kulomasipala uyafeyila. Into enditsho nje ukuthi apha umeya ebezotsho izinto akahalela uba umasipala wase-Alfred Nzo uzenzile, but there's nothing. Umbutho we-ANC kule ngingqi ukholwa ukuba le ntetho yobume bomasipala wengingqi ithetha ncakasana ngezinto esezenziwe nezinto ezifuna ukwenziwa. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC. Amanye amadolobha esikhombisa se-Eastern Cape ngaphansi komasipala iDr Beas Nodia azoqanjwa amagama kabusha. Le nkqubo yokutshintsha amagama edolophu kukulungisa umqela washiywe inkqubo yocalucalulo. Kumasipala iDr Beas Nodia kwiKharum zidolophu ezine kuthe kwaphakanyiswa amagama azo ukuba atshintshwe. Ezidolophu iGraafreinet engathi ibizwe iRobert Sobukwe okanye iFred Hafki. I-Adendorp yona kungathiwa kwaMseki Bishop Limba, e-Aberdeen ibizwe iKhamdipum, ngelixa iNew Bethesda kuthiwe kukwanoHeleni. Kodwa imibutho yasekuhlaleni ayixolanga ile nkqubo. We have got serious problems with water provision, sewage leaks, refuse tip that is in a terrible mess, stray animals that cannot be controlled. So we look at those conditions, and that is what we think should be focused on. Umbutho we-DA uthi le mali iza kuthi ichithwe kule nkqubo ibile ukunceda ekuziseni kwenkonzo. We understand that there's a need for redress. We understand that there are wounds of the past that need to be addressed. But we don't believe that changing the names of these towns is going to do that. Our feeling is rather spend the money on changing lives than spending money on changing names. Kwindaba ze-SABC ndingumcebisi Nqina, ndiseMpuma Koloni. Izikole ezehlukene esifundazweni eMpumalanga ihlanganise izinkambu la zizoxoxa khona abafundi bakamatikuletsheni kuze kuphele ivivinyo zokuphela konyaka. Umzabalazo wokugcina ngaphambi kokuba bebhale izivivinyo zokuphela konyaka. uNhlakanipho Maseko uthi yena usekulungele ukubhala. Uthi ugxile kakhulu ezifundweni zezibalo kanye nesayensi njengoba efuna ukuyofundela ubudokotela. We do all those question papers and be ready for the final exams. It's only for maths and physics, and for the other subjects I just segregate my hours equally so that I can focus on each subject. Usiphesihle yena uthi uzimisele ukwenza kangcono kunemphumela ayithola ngonyaka owedlule. I really like to tell those who didn't do well to go back to school because it really helps. Iningi lezindawo ezisemakhaya kanye nasemalokishini ziyingxenye yalolu hlelo. Zifuna ukusiza abafundi bathole ukwelekelelwa okufanele ngaphambi kokubhekana nezivivinyo. We're at 85%, so we are surely looking up to the 100%, and we believe that we're going to do it.
Bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-68 abafundi ababhalisele ukubhala izivivinyo zokugcina zikamatikuletsheni kulesi sifundazwe. Kanti umnyango wona ubheke ukuthi baphumelele okungenani ngo-83 wamaphesenti. Inhlangano yeGalofu ezinze eMonti ibambisene nenkampani ehlinzeka ngeinsiza okubalwa kuzo nezokuhlola igazi ngenhloso yokuqoqa imali ezosiza laba abahaqwe isifo somdlavuza webele esifundazweni i-Eastern Cape. Manina kumazwe ahluphekileyo aphela ebhaqwa sele unwenile umhlaza webele, nto leyo yenza ukuba kube nzima ukuncedakala kubo. Isifo somhlaza wamabele sesona sixhaphakileyo kumanina oMzantsi Afrika, nalapho kuqikelelwa ukuba sibulala amanina akumyinge we-16 ekhulwini. Ugcuntswana sikwaZulu ulufaka langakwazi ukwenza into yoba abantu who unfortunately abafunyana lo mhlaza wabantu ababhinqileyo bangakwazi uncedakala bafumene i-access to i-health services. Enye yenjongo yeliphulo yokwenza amachiza okulawula umhlaza ufumaneke nakwabo bangathathi ntweni. Injongo yale campaign sifuna ukuyenza apha izikuthatha olulwazi le cancer silise ebantwini kwindawo apho mhlawumbe bengenokwazi ufikelela kuzo. Ukanti ukusebenzisa amayeza achazwe ngogqirha yeyona nto enokunceda ukulawula esi sifo kwabo sele benaso. Uthatha la mayeza bawafunayo ayikho i-shortcut, ayikho i-shortcut. Umuntu ibhotile nabantu mayekwe loo nto leyo ayisebenzi. Bibisebenza nathi ngesisiye ebantwini nasezibhotileni ayisebenzi tu. Abantu endibaziyo abayiyekileyo i-treatment baye ebantwini ba-6 feet underground. Lo mbutho wegalufa umemelela iinkampani zabucala ukuba zibe yinxalenye yeliphulo. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC eMonti. Mbukelo mhlahlo simo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Qhubeka uhlale nathi. Mbukeli, usale kahle.